Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyaxoxela channel iphinda ide yodwa kodwa ngeindlela ezihlukene. Lana sikhuluma ngama reality TV shows ala eMzansi. Ngikhuluma ngale ngiyibukile-ke nalayo ngabukile kanye nomnakwethu izingane zesithembu nangu Big Brother Mzansi. Big Brother Mzansi i-TV show le esibuka for inyanga ezintathu. Ngicabanga ukuthi inyanga yabo angikho sure kodwa kuyadlula ku2 months belapha ku Big Brother house. Mabefika mhlawumbe bafika bewu20 behle kube khona i-top 10 kube khona i-top 5. Umbono ke wami ngoba i-TV show ihambisana nemali nokushuthwa lokhu nje kuyasetshenzwa phela. Big Brother masekilwa ngasemaphetheleni or from top 10 basuke sebazi ukuthi iyiphi i-housemate eyenza or ejabulisa abantu. Ngesikhathi camera ihlala kakhulu kuleyo housemate, lamanye ama-housemates asisawezwa ekhuluma, awasaveli kakhulu. Uyabona ukuthi sekwenzakalani manje? Sekuvela le ngxenye Big Brother afuna ukuthi ayiveze. Kule season nje sibuya kuyo kubonakalile ukuthi obani abebe-leader ngama-numbers ku-Big Brother. Obani ababekhuphula i-viewership ya-Big Brother. So Big Brother ngoba enza-ke i-show yakhe naye ukwi-business. Uma sekukhona ukuthi lona uvela kakhulu la ma-comment akulobu kushiwo ukuthi #by bani, i-camera izomlandela. Ngesikhathi i-camera ilandela lo osethandwa kakhulu or i-top 3, laba abanye nabo bakhona. Njengoba bekhona ku-Big Brother house kodwa asabezi ukuthi bathini. Akuseyona-ke 100% reality TV show because kunama-housemates akhona la axoxayo, ahleba abanye, axabanayo, asiwaboni kodwa kaningi ngoba Big Brother unamathele kule top 3 or top 5. Okusho ukuthi ukudirectwa kwe-show sekuhamba nokuthi ibhizinisi lihamba kanjani. Yinto ke siyifanisa nakuthando nesithembu ukuthi ku-impossible ukuthi kube 100% reality ngoba i-show bayenza bene-purpose yokuthi bafuna ukuzosikhombisana. Ngokwenza-ke isibonelo sokuthi bekudayiswa isithembu kubantu besifazane ukuze besibuke kube yinto enhle, kodwa sidayiswa ngeso likaMseleku. Lokho akulona iqiniso. Yingakho bethandana ekuqaleni bewumndeni ongenazinkinga kanti yonke imindeni ihamba inezinkinga, ihamba ibe nezinkinga nama-challenges. Angisho ukuthi bekufanele beneke amahlazo abo noma bakhulume ngey'nkinga ukuze sibakholelwe. Noma ngabe baqale ngakho ukukhuluma ngey'nkinga, still azizuvela zonke izinto njengoba lento abayixoxayo yile abayibone iyiquality ye-TV show kwaba yingxenye abayithuzayo ukuthi-ke le ayibe yiphathi yempilo yabo abazoyishera nathi ukuze kuqhubeke umsebenzi ku-TV, sikhomente njengoba sikhomenta. Hhayi ngoba sengithi ukuxabana kwabo ikona okwakha i-reality or okuveza i-reality or ukuxabana kwabo ukona okuveza ubunjalo babo. Cha, noma ngabe baqale ngokuxabana zikhona iy'ndawo